ngafunda ngagogode emaphutheni ningibona nje ngihlome ngeziqu zezibazi umzima ningabuza kumina ngiyabazi. Ngike ngabhekana nabo ezinhlamvini zamehlo ningibuzwe ngabo ngizonichazela ngananasi. Mina sengaphila ngokuzikhotha amanxebo kwengcanga lezilonda sibhibha mihla namalanga ngiqinisile soze zaphola. Mina ngangingaziki ukuthi impilo iyakukhethela indlela yokuyiphila le ndlela eyangikhethela yona inameve yahlaba. Impilo yangifundisa ukuthi ekuphileni udinga isihlangu zokunyathela inyathelo ihlaba kanye nokuvika ukugadla kwempilo ekuphileni. Mina impilo yangiphendula umfelokazi iqede yangophisa ifindo likasofa silahlane nenzila ngisilela ukufela ukuzethemba. Ningibona nje ngisidumbe esiphefumulayo ngifike ngiphila ngifela ngaphakathi. Qede nangcwaba nina ngelokuthi indoda ayikhali ngisho kubuhlungu sengathona ibuza ubuhlungu. Kepha mina ke ngingumafavuke yidanga abantu uqobo ingakho namuhla ngizogeqa amagula ngeziqu zawaba amaphutha. Okuthemba abangathembakele inqobo bethembisile. Ukuthi noma kulikhuni kunini bawuhlezi benami bengaseka. Wena ungalingi ulenze lelo phutha lokuthembela kumuntu uthembela kuwe kuqala ugcine ngomuntu ngoba umuntu malale phenduka. Kusho mina isifundiswa esafunda sagogode emaphutheni. Ningibona nje ngineziqu zezibazi singufakazi. Bokuphuka kwenhliziyo engayiphendula umhlatshelo nganikela ngayo egameni lothando. Ngathanda umuntu ekusodlila munye uqobo ekubeni kwamina ngisahlule kuzithanda. Wena engathi ubungelenze lelo phutha. Zwana ngami ngiyakufundisa kusho mina isifundiswa.